Lapha bekhishwa izimoto ezingekho esimweni sokuba semgwaqeni. Umshayeli waleli tekisi utholakale engalindele ngaphandle kwesikole samabanga aphansi iBlossom Street njengoba bezokuthutha befune ngenkani ukuhlola ukuthi imoto yakhe iphephile yini. Baphinde babheka ukuthi imoto yakhe itheleliwe yini nokuthi ayithwele yini isibalo sabafundi eseqile kanye nokuthi kulungele yini ukuba semgwaqeni. Nomshayeli ubese hlawuliswa ngokuthwala isibalo sabantu esiphezulu. Bathi mandame ndibekwa roadwork. Bandithathele idisk. Bathi mandike ngokwa roadwork. Ndingaphindi ke ngondilayishe i16 man layishe i12. Kukhishwe izinhlawulo ezimbalwa kulabo bebengasebenzisani neziphathimandla kanti iningi lezimoto likhishiwe emgwaqeni ngenxa yokungabi nezincwadi ezifanele noma imvume yokusebenza. Uthishanhloko wesikole uthi ukuze kunqandwe abantu abephula umthetho kumele lwenziwe njalo uhlelo olufana nalolu. I think it's a very good idea if it happens more frequently and unannounced, so that there's no prior warning to drivers. UMnyango wezokuthutha esifundazweni uthi uzoqinisa umthetho ukuze kutholakale izephula umthetho. We will tighten up with our regulations, which are going to be published in March, by the end of March this year. And we are also looking at provincial legislation to complement the National Land Transportation Act, which we hope to have finalized by about September 2015. uGrant uthi unethemba lokuthi lolu hlelo lwanamhlanje luzoxwayisa bonke abanye abashayeli abathutha abafundi nabangahloniphi imithetho yomgwaqo.